Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha uShembu Nyazi lezulu. Igama lami nguLindo Kuhle kwaKamyeza. Ngisuka eMtobatoba ngaphansi kwenkosi uMphanazi. Indaba yalapha ekhaya lomphefumulo uMaNazaretha idinga ukuphatazwa ngempela manje. Inkulu iyachithime sizagabhakela ngaphandle. Lonyaka owesibili sikulolu hambo lalapha ekhaya lomphefumulo saqala sifisa ukuzogeza imindeni yethu ngezimbuzi. Ekuthe unyaka oqala kwahlangana imbuzi sayihlanganisa nosuku sakhipha. Sithe usuku sesikhiphile nemndeni bafika bakithi ebusuku amakhetha afike ediniwe athola akulungele ukuthi ezogezwa la ekhaya lomphefumulo azosho masikulungele. Aseveza amacala lawo ayenza ukuthi engabavumeli kwamanje. Safika sawahlambulukela sasiqinisa kakhulu ekusebenzini kwalapha ekhaya saletha nemali silethe nosimende futhi okusebenza kwisakhiwo somuzi kababa. Ekuthe masibuya kuJuly kumhlangano omkhulu esontweni lokuqala ngisekhaya sengibona isibonakaliso ngiyaphuma ekhaya imvuliyana amanzi angaphezulu kwamaqakala ebese kuvuka inyoka ebese ngibalekela ngapha esandleni sokudla imvimbe nesandleni sokunxele phinde imvimbe ebese ngibamba la eqakaleni ingalifaka izinyo ligamanye ngizinyo ebese ngibona ukuthi ayingilumi ebese kukhuluma ingane phezulu lenyoka zithina sizingane ezaphuphumayo silanga phansi kuduleni kwalenyoka njengoba denikelile thina salila basitabulanga sicela ukuthi uhambe ekhaya lomphefumulo uyosinikelela. Uthe umeqeda kwasekukhuluma ezinye eziningi zithi thina sekujuleni emfuleni lapha nathi salile sicela uhambe usinikelela ekhaya lomphefumulo. Udadewethu okhona lapha ekhaya lomphefumulo kozana Mamyeza ube sethi kanjani bhuti ukuthi esikhiphe nembuzi yephakethe sinxuse ngayo umndeni nqawo ukuthi asiqoqele umndeni wethu wonke. Sikhiphile lo mbuzi leli sabathi sisuka kulo sathola nereceipt lapha ekhaya. Uthe kulaleni kwami ngalo lelo sabatha lelo sekufika udadewethu ozala ubaba omdala owayengelona iNazaretha oseneminyaka u9 washiya emhlabeni. Uyaqhamuka uphuma ehlathini uyagijima ujulukile uyahefuzela umanzi thete. Uma ngemsebenzini wami izandla ngihamba ngebhasi ibhasi yagcwala kuphoqa ukuthi sibambelele phezulu. Uyangena emgwaqeni ubamba ibhasi isibuko wayibamba uyivimba washonuzela ngenyawo njengeyithayi wayithatha ibhasi uyibeka ngaphandle wangayiwisa. Bahayiza abantu ebhasini bebona lo wesifazane unamandla ongaka. Wasekotela wangikhipha ebhasini wakhala ngengane yakhe wathi ingane yami angibuza ukuthi ingane yipi uthi ingane yami. Sahamba ibangana nje elifishane uma sifika sifica ingane ayisekho ethuneni isingaphezulu. Usethi mina uShembu sengitetisile ucela ukuthi ngimele ekhaya lomphefumulo ngimnikelela ngoba ingane yakhe umphefumulo wayo lapha ekhona ungakawuthuli. Ubese ejikela kancane eceleni wasethi nakho uzokuphatha wangibonisa iphakethe lesimayo elikhulu amakhekhe lawo round angenawo ayisingishuka. Isikhathi sangu5 minutes kuphele zona engaphaphamile sabuya futhi sibonakalise njengoba siyindalo waphinda futhi washinto eyodwa wathi uShembu sengitetisile ucela ukuthi ngimiyele manje usho isidungu uthi ngimiyele manje ekhaya lomphefumulo ngimnikelela ngoba ingane yakhe umoya wakhe wayithula indawo. Ngibe sengivuka ngongqongqozela umama ongizalayo singudadewethu omdala ngababikela ukuthi sekunje. Usethi umama cha ekhambeni kwakhe emhlabeni wahambe nenyanga embili kakuyintathu ezithwele. Bathola umthandazi base bemtetisa ngokwesintu. Sambile-ke sayibolisela salibhekelela iphakethe lesimasa sakuthola njengoba sindalo saeda nezinye imayo. Siyacela umndeni nawo ukuthi ayikhumbule ingane dadewethu ukuthola umoya wayo endaweni erathi nodadewethu la amkhumbule ngoba yena abangesasho lutho yakhe impilo. Sisicela uNkulunkulu ukuthi asiphe amandla nesibindi sufeze lo msebenzi ongaka wokugeza imindeni yethu asiphe nomqondo ohlakaniphileyo singadadazeli sihambe ibanga esikalelwe lona. Inkosi kuseni kuzwini. Amen.